Sanibona, phinde nginibikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu. Sibonge nje umdali wezinomhlaba esasilondolozile, esasihlanganisile, esasibiyelile, esasiphilisile, esasenzele konke okuhle ngokuthando lwakhe, ngobubele bakhe, nangamandla akhe ngaso sonke isikhathi. Sibonge nje esenzela konke okufanelekile ngendlela athanda ngayo, ngendlela asibusisa ngayo, ngendlela asabela ngayo. Ngoba umdali wezulu nomhlaba uyena kuphela okwazi ukukhipha igunya ngaphezu kwayo yonke into lapha emhlabeni. Uyena kuphela okwazi ukunikeza uyes kukona konke. Ngoba singafisa, singahlela, ungabhala phansi, ungasethi alarm, ungenza nanoma yini ofisa ukuthi uyenze. But uJehova kuphela onikeza igunya lokuthi yebo akwenzeke. uJehova kuphela onikeza usikhiye sokuthi yebo akuvuleke. uJehova kuphela okwazi ukunikeza isikhathi sokuthi yebo kwenze lokho. Uyena okunikeza iphimbo lokuthi uma uhamba uya lapho kuleyo meeting leyo ukwazi ukuthi ukhulume, wenze leyo presentation, akunikeze leso sibindi esikoleni uzipresente phambi kwabantu. Uyena kuphela okwazi ukukhipha yonke into esiyidingayo akunikeze, akugixabeze ngayo wena muntu. So ngaso sonke isikhathi kumele sihlezi sazi singabantu ukuthi yonke into iqhamuka kumdali wezinomhlaba, yonke into iqhamuka kuJehova. Ayiqhamuka ekuthenini ufunde kangakanani, ayiqhamuka ekuthenini wazi kangakanani, ayiqhamuka ekuthenini une-experience engakanani, ayiqhamuka ekuthenini ubone kanjani, wazama nawe, wazama for as many as 100 times usuyakwazi. But uqhamuka ekuthenini uNkulunkulu okunikeza igunya, because there are many people abathi bezama ukwenza izinto, azama umuntu aphinde azame, okwesithathu azame, nokwesine azame, aze agive up, ebonakala ukuthi ayenzeki lento. Which proves ngempela ukuthi uNkulunkulu onikeza igunya, uNkulunkulu onikeza ithuba, uNkulunkulu onikeza konke ngaso sonke isikhathi. Ungazama wena, ungazicabangela wena, ungazifundela wena, but uNkulunkulu okunikeza ukuhlakanipha kongaphezulu to understand, nokuthi ukwazi ukuthi wenze intando kaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu kumele sihlezi understand ngaso sonke isikhathi ukuthi konke kuvela kuJehova umdali wezinomhlaba, konke kuvela kuNkulunkulu ongumnini mandla wonke. So socela nje sekusihloko sithi amagagasi abantu, amagagasi abantu. Yazi lapha emhlabeni it's either uphila impilo yakho abantu abangeke baze bayi-understand, or uphila impilo yabantu abazoyi-understanda bona. Kukabili, you the one who choose ekugcineni kosuku. Mawufuna abantu ba-understand, then kuzomela ukuthi uphile impilo yabo, bazo-understanda-ke babone ukuthi oh uphila njengathi, udla njengathi, ukhuluma njengathi, uhamba njengathi, wenza yonke into njenganathi. Then you will live impilo emnandi, engenay'nkulumo, engenay'nkinga, engenaxokozela, but a very very free life and a free willing life. Ngobani? Uphila impilo abantu abayi-understandayo enormal kubona. Or uphila impilo yakho, especially impilo yakho if it's influenced by uNkulunkulu. Because izimpilo zasekhaya ezulwini, there are many people abangayi-understand. Izimpilo zasekhaya ezulwini kuningi abangaqondi. Hello oh Noah, abantu babenga-understand ukuthi leli khehla umthetho lo liyahlanya, lenzani, libhizi lakhana nomkhumbi omngaka. Umthetho lo yini leli izwi leli lithi lizwile, yazi likhehla afu lisangana. You know, if uNoah took a stand sokuthi hayi shuthi ke uNkulunkulu ayikho lento akayishilo, umkhumbi ayakaze vele kube khona imvula, and then ebesiyasuka lapho uNkulunkulu akade emnyalezele khona abuyele ekuthenini afuna ukuminglisha nabantu khona abantu bezom-understand, bezomqonda ukuthi kahle kahle uyihlobolo uphila impiloni. Then wezobe sekhohliwe engasalenzanga, engasafezekisanga icebo laNkulunkulu ngempilo yakhe. Bonke ngokwehlukahlukana kwabo ubamose kuningi, there are many scenarios. Even uKristu naye babethi unamadimoni, babodwa beyibuza bethi unamadimoni kanjani kodwa kwazi ukuphilisa abantu. Babodwa beyibuza ukuthi nisunama kanjani kodwa ubuya phulisa abantu, you know, libele kushona lena le, because impilo kaNkulunkulu I understand it, you will never understand it. We come to the Lord and grab uNkulunkulu ngendlela esim-understanda ngayo, esimuzwa ngayo thina, nangendlela esithanda ngayo thina. But with the world alisoze laqonda, alisoze lamazi uNkulunkulu ngoba alimazanga, alimfunanga, liyamenyanya uKristu. That is why they cast uNkulunkulu uJesu, bambulala, bembhokotela ngamatshe empotela, because wayeveza impilo yasezulwini abangayazanga abantu.
abangayiqondanga abantu, abangayifunanga futhi abantu, because it's look like it's crazy. Buya ngazuthi hayibo lo ngenandaba nokuthi akanandaba nokuthi unazo izingane noma cha, akanandaba nokuthi unayo imfuyo noma cha, akanandaba nemali, akanandaba nalutho. Kuphela nje yena it's all about uNkulunkulu, it's all about ivangeli, it's all about ukuphilisa, it's all about ukushumayela, it's all about ukukhuleka, it's all about uyintabeni, it's all about emanzini, it's all about uzila ukudla, it's all about zonke lezi zinto. Singabantu, especially this is a message to abantu bakaNkulunkulu. It's either you choose to mingle with people khona uzofana nabo, khona uzoba normal kubona, or you choose impilo yasezulwini uNkulunkulu akuyalezile ngayo, uyibambe iqine nanoma kuthiwa uhlanya kangakanani, nanoma kuthiwa udemonic kangakanani, nanoma kuthiwa usile kangakanani, nanoma kuthiwa uhlukile wena u1 no2 no3, because abantu banjengamagagasi. That is what our topic today is, sithi amagagasi abantu. So abantu bafana namagagasi aselwandle abantu baNkulunkulu, ngezinye izikhathi athule kuthi cwaka, ngezinye izikhathi ukwazi ukubhukuda likhona igagasi, but you are able to actually swim khona la elwandle. Noma ngezinye izikhathi igagasi lisho kakhulu bese kuthiwa phumani ulwandle lidiniwe. So abantu ngezinye isikhathi uzobathola bethule, kube ngazuthi it's good to mingle with them, ku right ukuhlala nabo, hayi sebelungile sebe 1 no 2 no 3, ukwazi kampela uhlala nabo nixoxe kube mnandi. Ngesinye isikhathi umthola umuntu ecasukile engangeneki kuze kuthiwa ulwandle lugcwele namhlanje. Ngezinye izikhathi umthola umuntu yes igagasi khona udiniwe nani, but here and there ungakwazi ukuhlala nayo, ungakwazi ukuxoxa nayo or whatsoever ongayenza ngaleso sikhathi. But in most cases, the reason why uNkulunkulu ecacise ngalendlela ukuthi abantu banjengamagagasi, it is because the Lord wants us to understand ukuthi not all the time you need to mingle with people. Not all the time you are safe enough to mingle with people. Because ngale nkathi sigubha amagagasi, lizokwenza njani wena? Ufuna ukubhukuda ngenkani wena? Ufuna ungena ligubha amagagasi lidiniwe, liyakhipha yonke into. Wena ufuna ungena ngenkani, ufuna ukuhlovodlela ngenkani. People babuswa imimoya njengamanje lesi sikhathi sokugcina, babuswa imoya yobumnyama, imoya yemfebe, imoya yomtshoti, imoya eyahlukile. Bayathetha, benza zonke izinto ezingekho right, gcwele ukuxokozela ezweni. So bantu baNkulunkulu, what are you doing out there? You want to mingle with all those people. Nifuna ukuzihlanganisa nabo, nifuna ukufana nabo, nifuna ukwenza njengabo. Ekubeni uJehova umdali wezulu nomhlaba esiyalezile ukuthi masifike lapha emhlabeni senze kuphi, senze njani. La emhlabeni sihlalela ukuthi sishumayela izindaba ezinkulu, ivangeli lombuso wezulu. Sihlalela ukuzokwenza izinto ezinkulu, phulukisa ukuphilisa abantu, konke uKristu asiyalezile ngakho, because ngale nkathi eshiye uthi asilingise yena. Waphinde wasitshela futhi ukuthi yazi thina siyokwenza okukhulu nongaphezulu kwalokho akwenzile yena. Yes, yena wayengazalanga ngowesifazane nowesilisa, just like us. But akukho ngenzeki uNkulunkulu. Uthini incwadi yabaseFilipi chapter 4 verse 13, singakwenza konke ngaye osiqinisayo, konke ngaye osiqinisayo. Asenze ingcosana, asenze uhafu, asenze ikota, asenze sicabangayo, asenze sibona sifinyelela kona, asenze lo, but konke ngaye osiqinisayo, because uyena osiqinisayo ukuthi sizile ukudla. Umhlaba wonke ucabanga ukuthi ngo3 days nje uzile ukudla ungafa. Usuku lulodwa nje Nkosi yami ungavela ushone phansi, ungavela uquleke. But ngoKristu ukwazi ukuzila 40 days. Into enjani leyo? NgoKristu sikwazi ukuzila 21 days. Ubani osiqinisayo? Ubani sinikeza amandla ukuthi sikwazi ukwenza zonke lezi zinto? NgoKristu sikwazi ukufunda izwe lonke lithi ngeke incwadi nje ya Daniel ave nga-understandeka, izikroniki Nkosi yami ngayiqala ngakuphi. But ngoKristu sikwazi uku-understand ukuthi zonke lezi zincwadi oSamuel, izikroniki, amakhosi, ila khona kwakukhulunywa khona ngamakhosi wonke ayefika lapha emhlabeni, efike ezobusa uIsrael. Ngoba kuqala kwinkosi yokuqala uSawuli, owakhethwa uJehova, kuhambe kanjalo koDavid, koSolomon, kanjalo kube khona abahluleli, kube khona amakhosi, kube kanjalo. By the understanding of the Holy Spirit esinikeza yona ukuthi siqonde lapha emhlabeni. Ngoba akukho esikwenza ngamandla ethu. Hello,
That's the truth. Akukho esikwenza ngamandla ethu, akukho esikwenza ngokunderstanda kwethu, akukho esikwenza ngokuqonda kwethu. That is why I said by the beginning of this video ukuthi konke kunikezwa uJehova, igunya sinikezwa uNkulunkulu, ithuba sinikezwa umdali wezulu nomhlaba ngaso sonke isikhathi. Asizitholeli thina, asilithengi ngalutho, asisebenzele ngalutho, but uNkulunkulu osinikezayo. Singatshela ukuthi mhlasimpe ngoba mhlawumbe usiza umakhelwane wakho izolo, that is why uvukile namhlanje, ngoba wenza ukuthi cha senzile umusa ngaphezulu komusa. Indlela esona ngayo abantu bakaNkulunkulu lapha emhlabeni, we don't even deserve ukuphila, we don't even deserve okuhle, we don't even deserve zonke lezi zinto uJehova umdali wezulu nomhlaba asinikeza zona. Sideserve ukulahla kahle kahle thina. Ngaba uGenesis 6 lapha uNkulunkulu ezisola ukuthi ayimdaleleni umuntu. I'm sure it's even worse njengamanje. Indlela izinto ezenzeka ngayo zanda kakhulu kunaqala. You know those giants ayakhona ngalesa sikhathi eqeda ukudla, edla ngisho abantu, enze zonke lezi zinto. Lenzalo yazo i10 times manipulative more, trapper more, isebenzisa black magic more, isebenzisa imoya obumnyama more, yonke into iyenza more and more and more. Because sithini isisho sithi umbala wenkomo uqhama kakhulu kwinkonyane, umbala wenkunzi, zithi inkunzi or inkomo uqhama kakhulu kwinkonyane. So enganeni konke obekwenziwa umzali kuba 10 times, kuba more and more, kuyaphindeka kakhulu ngendlela eyisimanga. So whatever ababeyenza ngalesa sikhathi, leyanzalo yezingelosi, they call it uNephilim. Whatever wakwenzeka ngalela thuba, ngaleya mzuzu, ngalezi ayikhathi, umuntu oyigiant esurvive ngokuthi adla inkomo ezo50 eyedwa, kwaphela yonke imfuyo, kwaphela zonke izitshalo, kwaze kwangenela sekudliwa ngisho abantu. Hello, guess what? Inzalo yabo yonke lesi khona njengamanje izokwenza 10 times lokho, izokwenza 50 times lokho. Naba abantu bayaqotshwa ngapha nangapha, kungabi indaba zalutho. They are being killed by odokotela, ngabi indaba zalutho. They are being killed by amaphilisi, kungabi indaba zalutho. Not just for, to make this clear abantu baNkulunkulu, njengamanje asabulawa amaphilisi kuphela. Hello, realize, wake up. Njengamanje asabulawa inkemba kuphela ukuthi ukwaziwe, udutshuliwe, ushawe ngomkhonto, sorry, ubhokodelwe ngomkhonto, ukhandwe ngamatshe. Njengoba ngithe kuseku 10 times, njengamanje sesibulawa nangamanzi esiwaphuzayo from your tap. Into enjani ukuthi uphuza amanzi anodoti lo wangemuva? Into enjani leyo? Usebenzise lawo manzi lawo. Because my inodoti lo wangemuva, obviously there's dirt. Leya doti was i-waste ekumele ukuthi ilahlwe iphume kuwena iphele. Now that dirt leyo kade ngiyikhiphile sengizoyifaka futhi izowenzani kumina? I remember nje there's this video. Actually, it's not a video. There's this show. I'm not sure if it's akhona with DSTV. I used to watch it since I'm young because ngangiba fascinated kakhulu ngezinto zempilo. It's called 1000 Ways to Die. Laphayana baveza ukuthi enene there's this lady obabembophile. They told her like bambopha nje esihlalweni. Bambopha esihlalweni. I don't know if khona into ayidlile or kwenzakalani kuyena, but bambophile esihlalweni, bambopha nasemlomeni. So ngalenkathi lo sisi lona kubuya umphalazo, uyabuya kanti ufaka i-duct tape emlomeni wakhe. Ngalenkathi ufaka i-duct tape uzowenzana umphalazo, uzothi ufika ujike emlomeni wabuyela emuva. And ngalenkathi ubuyela emuva, she died. Apparently akumele udoti, all the waste le kumele uyikhiphe akumele ibuyele emuva,
because kusuke sekuhlangana ama-acid, kwahlangana every poisonous thing engcolile. So this waste need to come out now. Sekumele ikuphume, and ukuphuma kwayo ingale nkathi uba right, usala ube clean. But izothi iyazama ukuthi iyaphuma bese iphinde ibuyele emuva, and then bese kuba ukufa kwakho, ube ukulimala kwakho. Same as with everything here ekhona njengamanje, we are being killed ngazo zonke izindlela. We need to take that dirt out. Usuyikhiphile phinde futhi uyayibuyisela, uzokwenza lokho ngcola, kuzokubulala. Thola umuntu usephathwe isisu, sibe buhlungu nje weirdly ungazi kwenzakaleni. Sibe buhlungu weirdly kade ephuza amanzi. Sibe buhlungu weirdly ngenxa yazo zonke lezi zinto ezibulalayo njengamanje. Fortunately enough, ngenxa yomdalo ezinomhlaba, uyasho ukuthi niyodla okubulalayo kunganibulali, niyophuza okubulalayo kunganibulali, okulimazayo kunganilimazi. Sesibonga inkazimulo yaNkulunkulu ekwazi ukuzivikela kuzona zonke lezi zinto, because we are supposed to die. Kumele ngabe siyalimala, kumele ngabe kwenzeka izinto eziningi ezinkulu ngezimpilo zethu, but akwenzeki ngenxa yokuthi usasithandile, usasilondolozile, usasizungezile, usasihlengile, usasithandile, usasivikelile. So bantu baNkulunkulu, kuningi okwenzakala lapha emhlabeni. As I was saying ukuthi bona ke sebe 10 times asabulawa ingale ndlela besicabanga ngayo ushayiswe imoto. Usubulawa naye manje i-rice. It causes diabetes if you send ama research. Imagine i-rice, something as simple as i-rice. Sesibulawa even processed maize meal, impuphu. Le kumele ngabe ithathwa kumbila, ugaye umbila, ugaye bese sithola impuphu. But njengamanje sifakwe nani, sifakwe nama-antioxidants nama-chemicals enzela ukuthi ihlale ibe ningi. Yenziwa yaba imvuthu kakhulu so that izokwanda kakhulu. Uthi mayifaka kulela saka ingagcwali futhi phakathi, so that abantu bezolo bebuya bethenga, because it's all about business. You are the business muntu waNkulunkulu, kubhiziniswa ngawe. We are being killed by, we are supposed to be eating because amafutha adingeka emzimbeni. Mele sosebenzisa siphika ngawo, but sesibulawa nayiwo. Engazithi ungawafaka we maningana khona ukudla kwakho, you know. We are being killed by the salt that has to make taste. Remember incwadi yaMatthew uthi usawoti wezwe. Usawoti need to add flavor to whatever you meal. Kumele ngabe u-add kuze kube mnandi, but sesibulawa yiwo. Ufakwe nje manje. We are being killed by the sugar. Ushukela uyadingeka emzimbeni. It makes you hyper, kwenza nje ube right, but sesibulawa nayiwo olimazayo. We are being killed by everything. Twane mntwana mela jabule, umjabulise ngama-snacks, umjabulise ngosweet, umjabulise. But all these things are killers. They've got artificial sugar, chocolate, artificial sugar. Ama-chips, well, ama-chemicals, O-80, 330, 261, artificial antioxidant. Yeast extract, kuningi bantu baNkulunkulu sibulawa ngakho njengamanje konke lokho. They're supposed to make us happy. They're supposed to treat our taste buds. They're supposed to make us sijabule man, but kuyasibulala, kuyasilimaza manje kakhulu futhi. Because kwenza izinto zethu zisafarishe, sibhizi zidontana nodoti. Bese kuba nama-kidney infections, ushona una-16 years, ubulawe izinto. Into enjani leyo? We weren't killed by izinto ezikanje back then. Impilo zethu sasingasondeze kufeni kakhulu kangaka. Njengamanje it's all about a killing. It's all about a killing. It's all about destroying. It's all about, I don't know, kuningi konakele emhlabeni. So as I was saying ukuthi singabantu, it's either you be mingle with the world. Khona sofana nayo, khona bezobona ukuthi okay, she's normal kanje, or we come out of the world completely. Ube uhlanya makuthi uhlanya. Ube namadimoni makuthi unamadimoni. Because they say like that. Basho kanjalo. Ube isilima makuthi isilima. Ube isithipha makuthi isithipha. Whatever word engafike engqondweni zawo, because whether wenza into enhle, whether wenza into embi, they will always talk. They will always have something to say. They will always have something to influence empilweni yakho, so that when you will stop whatever uyenzayo,
because you're busy being super intimidative kubona. Kahle kahle bantu baNkulunkulu umholi wami uyakathi the reason why they fight so much is because mawenza kahle phambi kwabo uyabamangalela. The reason why bekhuluma ngitshela ukuthi silo ibona engcono uyabamangalela because they know deep within ukuthi they are supposed to be doing the very same thing. If ungumntwana ohloniphayo endaweni uyazimangalela lezi ngane engahloniphi, that is why zihleba ngawe. If ungumntwana olalelayo uyazimangalela lezi engalaleli, that is why zizohlezi zithi hayibo ngathi enza kanjena nethi uyalalela ngathi. That's why if ungumntwana odla kahle uyabamangalela abanye abantu bathi hawu simbonile edla ama chips simbonile nto awusibani ngathi senza kanje hayi bayikho lonto. Ogqoka ngendlela efanelekile uyabamangalela kuningi. So amagagasi abantu banjengamagagasi bohlezi begubhazela. So ngakho ke engizama ukuveza ukuthi ekugcineni kosuku uma la manzi noma la magagasi egugulana ebese kuba kuwena ukuthi ungene ngale nkathi egugula bese wenza njani, because you want to mingle with people angithi ufuna ukwenza njani uzogxuma, you want to jump, then uzomela ukuthi uhlezi ugxuma ke ngaso sonke isikhathi because ngale nkathi iwave ithi kumele ube ngaphezulu kwayo, phinde ulithi ube ngaphezulu kwalo, otherwise ukushaya likubeke phansi. Igagasi lizokushaya lingaginqa ngena amanzi makhaleni ukhimfeke wenzeke whatever. Manje ngizama ukuveza kakhulu ukuthi into ehlangene nabantu lapha emhlabeni idlala indima enkulu empilweni yomuntu. Everything that has to do with a person izohlezi idlala indima enkulu empilweni yakho. Why? Because abantu banalento le ekuthiwa umlomo, they will always talk. Bazohlezi bekhuluma befuna ukupenda somewhere noma ngayiphi indlela uthi hawo ngathi senze ukuthi hawo nisitshela ngobani, bazofuna ukupenda indlela thizeni somehow. Why? Because sonke singabantu, sonke siphila kulomhlaba ogcwele isono, sonke sihamba in the same path, sonke sihamba emazolweni afanayo, but abangakwazi ukuthi noma sihambe emazolweni sonke sithi mase sifika le ngaphambili khona abathi bawuthunta amazolo bawasusa, unlike laba abanye abangazowasusa bathi ayivele sihambe sonweni ancamela ukuthi amazolo ahlale ambambe nani ngendlela ngambamba ngayo, forgetting ukuthi khona bazowasusa, khona bazoyibika izono zabo, khona bazokhala kuJehova, because awumazi umuntu mase sekhosombeleni lakho ukuthi ukhuluma thini noNkulunkulu wakhe. Wena uzothi hayi siyafana vele ade siphuza sonke izolo, niphuze nonke kodwa uvuke kuseni yena wazila ukudla ngitshela, wazila ukudla waxolisa wakhala kuJehova, uzothi na vele siyafana hawo sinjenganaye. You know, you don't know. So abantu badlala indima enkulu empilweni yomuntu ngoba ngokuhlala nabo kuzohlezi kuzovela inkinga. Everything enomuntu phakathi inenkinga phakathi, because umuntu unama excuses, umuntu uzohlezi efuna whatever ayifuna ngaleso sikhathi ezodala ukuxokozela. Why? Because umuntu uyasebenziseka, anoma ngayiphi indlela umuntu can be very used. So yonke into ehlakene nomuntu always have a problem, because umuntu uyaguquka, inhliziyo yomuntu uyaguquka. 1 minute ujabulile, 1 minute usedangele, 1 minute usediniwe, 1 minute ufuna lokhu, 1 minute akakufuni lokhu, 1 minute kukuthi nokuthi, kuhlezi kuzoba nenkinga phakathi, akukuthula. Number 2, kuzoba nokuhlebana, because abantu mabehleli bayabhoreka baze babhorekele inkingeni zabantu. They do not think ukuthi how about we stick to our problems? How about sikhuluma into ezosaka? How about sikhuluma into ezosikhulisa? How about sikhuluma into ehlangene nathi? But they will talk about other people, forgetting ukuthi kahle sonke isikhathi empilweni you need to look ndawo zonke, look here, look there, look here, look there.
but they just focus on looking there, and mawubuka lapho libele ubuke lapha, I guarantee you for sure ukubona okula. Kodwa mawufuthi ububuka la, I guarantee you for sure ukubona okulapha. So kasonke isikhathi we need to focus abantu baNkulunkulu, sizilungise, sizicwecwe thina, ukuze singabe abantu abavame ukwenza nokubi okuhlebana nazo zonke lezi zinto. Number 3, ukuxabana. Umuntu mengayifuni into uzohleze kuveza ukuthi angifuni lokho bese xabana nomunye umuntu. Wena why unginyathelile? Why nje yindaba ongafuni imali yami? Kushona le nale. Into enomuntu phakathi izohlezi inokuxabana. Umuntu ngishesha kabi nje asuka mina nje nginenhliziyo encane, mina ngishesha ukwalana. Number 4, hayi sengiright when I hlukana nami, ngiyaphuma kumuntu ngiyokuthi nokuthi ukwebelana, untshontsha. Qala esweni, qala kumona, qala ekufiseni, fisa into yomuntu. Bonakala ukuthi ayikho indlela ongayithola ngayo, noma ucelile akuyitholi, uthi ngcono ngiyithathe ngindluzule. And then mase usuyithathile, ukulimazana, umbhokotela omunye umuntu ungabe na touch ozokuthinta ukuthi hayibo hlasimpe. Kuningi kakhulu abantu baNkulunkulu, kodwa ngokukhetha ukuthi ube mdibe munye nabo, azi ukuthi kumele ulungele ukugxuma sonke isikhathi, because uyafuna ukubhukuda olwandle. Hlaze wazi ukuthi kuzomela uhleze ugxuma ukuze igagasi lingakwisi, lingakulimazi. Hleze azi ukuthi uzomela ngaso sonke isikhathi ube prepared, ube namandla okuqina. If you want to mingle with people, if ufuna ukuxhumana nabantu ngaso sonke isikhathi, ngoba kulala kuwena. It's either uhlala lapho Jehova kubeke khona and be isolated, be away from abantu, ungangeni elwandle at all, because ulwandle represent abantu, amanzi represent abantu. Because ulwandle na yonke into, it's got everything. Ufuna ukubhukuda olwandle, then be ready for yonke into enzima. As I was saying, it's either you want to mingle with them or ufuna ukuphuma ebantwini, ubakhathi nje off abantu, bakhathi off isectle yakho, ngoba uhlezi bedala inqoko nenqokozelo empilweni yakho. It's up to you. Do you cut them abantu noma uyabagcina empilweni yakho? Because if ubagcina uzohlezi bekudalela izinkinga, uzomela uhlezi uqinile njengolwandle kukhupha amagagasi, kumele ube ready ukuthi kumele ugxume manje. Or you cut them, uziphumele elwandle, uzimele ngaphandle, phuma ebantwini, phuma enkulumeni, phuma enkingeni, phuma kwingxoshunxosho. Nakhona futhi and awubi na stress empilweni yakho, awubi namsindo, awubi nalutho. So nakhona uma uzofuna ukuba ngaphansi, because kunabantu who believe ekuthenini isigagasi maliza badive ngaphansi, angithi bangene ngaphansi. Mawufuna ke ukuba ngaphansi kwabo, yilapho bezokugibela khona kakhulu ekhaya. You listen to everyone. Akutshela ngempilweni yakho, hayi wena ukuthi kumele uzame ukuthi ufuna ukuba ngaphansi, ngithi uzobalalela and uzobezwa, and bazokugibela ngani noma yiphi indlela abathanda ukuthi bagibele ngayo. Bakhanda umgwaqo, bakhanda ukuthi uzibone uphansi, uzibone ubuthakatha, uzibone uweak. You are being controlled by them. Hayi ngizwe ngosibanibani ukuthi into yokuthi iyasiza, ngizwe ngosibanibani ukuthi so ngaphansi. Mind you, if you want to dive ngaphansi kwamanzi, hleze wazi ukuthi ila izongena kakhulu kabuhlungu emakhaleni, ila izokulimaza khona. Because ngale nkathi uthi usadive ngaphansi, uzothi uyaphakama kanti sekuze elinye igagasi, uthi ukuze elinye igagasi ila isekulimaza khona kakhulu. So you want to dive in with people,
lo uzokutshela ukuthi uthi usalale lona lo akutshela ukuthi uthi usalale lona lo akutshela ukuthi what are you going to be super confused, uzoba senkingeni. But baNkulunkulu I want us to understand ukuthi abantu banjengamagagasi. There are waves ahlezi egubhazela egubha eshona lena le acasukayo. Kodwa futhi kwesinye isikhathi abe nokuthula uzuyitshela ukuthi awukwazi kwamnandi emhlabeni, kwazi kwanokuthula ezweni, kwazi kwamnandi, kwazi kwa right, kwazi kwanje. And there are times, there come times whereby kungabi njalo, kungenzeki futhi kanjalo. Yazi indlela uNkulunkulu akhulisana ngayo abantu baNkulunkulu, uyaqeqeshana, uyafundisana, akubonise futhi konke lokho. Futhi usukenzela ukuthi uma esekudedela, because ufika kubamba uNkulunkulu akufundisa like when you are studying esikoleni. Ufunda. And then mase usuphuma, so sekumele uyo experience ke manje. Thank you uNkulunkulu. Kumele experience ke manje. You need to experience impilo as it is. Everything that you have been studying and learning, so experience by action manje ukuthi ya kahle kunje. So you gonna grow enkolweni, ukhule eNkulunkulu. Ufunde ukuthi kwenziwa kanje, kugqoka kanje, kuhanjwa kanje, khulunywa kanje, kudliwa kanje, kwenziwa kanje. But uNkulunkulu mase sikufundise konke wakukhulisa to such an extent, such level. Akubamba bese yakudedela. You need to experience manje ukuthi njobe ngithe idla kanje abantu bazothini ngalokho. Bazothi hawu uyayitshela, bazothi hawu ukuthi nokuthi njobe ngithe gqoka kanje abantu bazothini ngalokho. Hawu avezenza isisalukwazi, avezenza ikhehla, avezenza into omdala. Njobe ngithe hamba kanje ngendleleni uphile lempilo. Bazothi abantu hawu uyahlanya ukuthi nokuthi. That's the experience that you need to feel. That's the experience that you need to undergo. So that uzokwazi, uzoqonda ukuthi kunje ezweni, kunje emhlabeni. Kunjalo futhi akujiki, akuguquki. And abantu will always behave this way. Abantu will always do this way. Abazojika ngenxa yakho, but bazoba njengamagagasi empilweni yakho. Especially abenzi bokubi, especially abangamqondi uNkulunkulu, abangayenzi intando yakhe, kakhulukazi laba abamenyanyayo uJehova umdali wezulu nomhlaba. Yibo ke laba abahlezi bedala izinkinga nezingxokozelo nezinxushunxushu ezimpilweni zabantu bakaNkulunkulu. So this video is mainly up for people abazimisela ukukhula kuNkulunkulu nasebungcweleni. Khona bezokwazi ukuthi kumele balindeleni, bezokwazi ukuthi kumele benze njani. You need to understand ukuthi konke uJehova kuyalezile ngakho. Kungokwakho ukuthi ugcine ukwenza. Konke uJehova kuyalezile ngakho. Kungokwakho ukuthi uphile. Konke uJehova kuyalezile ngakho. Kungokwakho ukuthi ukuphelelise konke. Impilo yobungcwele, it is very, very possible. Ngendlela eyisimanga. I-possible injalo kulele kuwena ukuthi uyayithatha yini uyisebenzise. Because lapha emhlabeni siyalimithwa ngazo zonke indlela. So umuntu akasoze abangcwele, which is false. Ulinyithwe ngazo zonke indlela. So uzofa more fast isikhathi eside, which is false. Kahle. Thank you Moya Ngcwele. Hayi ngoba kulimithwa wena muntu, kulimithwa indlela ongathemba ngayo umoya kaNkulunkulu ukuthi usebenze ngaphezulu yakhe impilo. Kulimithwa indlela onga-applya ngayo unxusa uJehova, unxusa uNkulunkulu ukuthi azosebenza ngaphezulu kwempilo yakho. Kusuke kwenzela ukuthi ungalinge wamcela, ngoba uma wamcela uNkulunkulu, God for sure uzokunikeza lokucelayo. Kusuke kuvinjezelwa wena ukuthi ungalinge wa-experience isandla sikaNkulunkulu ukuthi kanti singaka, kanti siyakwenza ngempela lokhu nalokhu. Ngoba siyakwenza. It's just a point ukuthi amazwi kaNkulunkulu la siyale ngawo ezweni lakhe singa-apply. But I promise you something about baNkulunkulu. You know, the more you apply the word likaNkulunkulu, hey, baNkulunkulu hlala nawe, you can even fly. Ngandiza ngelinye ilanga. Why? Because ungolenzayo izwi. Awuyena lo zwayo kuphela ikhohlisa ezenza isilimo. But silenza ngaso sonke isikhathi
silenza ngempela, siqikelela ukulenza. Ngiyamthembisa abantu baNkulunkulu. uNkulunkulu uyaziveza ngempela empilweni zethu ukuthi nempela ukhona futhi mkhulu kangakanani. And ngale nkathi eziveza kithi, ngale nkathi umhlaba ungaqondi, ngale nkathi khuluma izwi lakhe likhuluma nawe, ngale nkathi umhlaba ungezwa lutho. Because kutshelwe wena, bona bezwanga, bona bathintwanga, bona balibonanga lelo phupho, bona basibonanga leso sibonakaliso. You're the one who saw it. You're the one who experienced it. You were the one wena kuphela ukubonile konke lokho, wakuzwa konke lokho. So it's up to you ukuthi sikubonile nosukuzwile wenzani njani. Uyagcina ukwenza noma uyakuthatha ukufaka emqhumeni. Hlezi wazi ukuthi uzenzela wena konke. Kuba ngisho singathi sifuna ukwenzela abantu kangakanani izinto lapha emhlabeni, azisoze zazabanelisa, azisoze zanela. Ngoba umuntu uzohlezi efuna okungokwakhe ngesikhathi sakhe, ngesikhathi athanda ngaso futhi. Mase ungasamniki lokho, mase uhluleka, wenze njani? Wenze kuphi? So as I was saying, bantu baNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu yakufundisa. And then mase yakudedela, you need to experience now. So you need to know into ekumele uyenze. Because njengamanje it's all about doing everything ngendlela yakho. Ngendlela ufuna obona ngayo ukuthi okay izongilungela because mina nginamandla amangaka, mina ngenza kanje, mina ngiphila impilo kanje. Because ungathi ufuna ukwenza ngendlela yalo yamuntu kanti yena unezingane ezu2 wena unezingane ezu3. Ngeke uze kufane. I-washing ngathi ufuna ukuyiqeda in an hour. Yena njengoba enengane eyodwa i-washing ngayiqeda in 30 minutes. Wena unezingane ezu5. Ngeke uzokwazi ngithi. So uzomela ukuthi ukwenze ngendlela yakho, ngemicabango yakho, because wena wazi ukuthi uzindla ngani, ujule ngani, ngasiphi isikhathi, ngaliphi ihora. Number 3, ngepace yakho. Wena uzazi ukuthi ufuna ukugijima kangakanani. Nasemgaqweni onke otaxi driver imoto encane bona bazi ukuthi bafuna ukuhamba ngepace engakanani. Ufuna ukuhamba 50 kilometers, it's okay. Kuzokuthatha 2 hours ukuthi ufike. Ufuna ukuhamba ngoba ngo-180, kuzokuthatha i-hour. So kuzothatha 30 minutes ukuthi ufike. Kuwena ukuthi ufuna ukufinyelela nini lapho ufuna ukufinyelela khona. Ngepace yakho, nangesikhathi sakho, nangokuthanda kwakho. So bantu baNkulunkulu, ngoba ekugcineni uNkulunkulu usuke kuyalile ngokuyiko. Kusuke sekulele kuwe nje ukuthi umphefumulo wakho usebenzela kangakanani. It's like being trained how to be a manager. Uyaqeqeshwa ukuthi umanager kanjani istaff, umanager kanjani umsebenzi, umanager kanjani izinto eziphumayo, ezingenayo, ikuphi okugadayo wena, ikuphi okubhekelelayo, ikuphi okwenzayo, ikuphi kumele ukuphelelise ngaso sonke isikhathi. But mase iphelile training yakho, kumele ushone kwi-field phela manje. You need to work njengamanje. Sekulele kuwe ukuthi uzomanager kanjani. Kodwa izimfundiso zisuke sezanele, sezifanele ngaleso sikhathi. Akukho ngaphansi noma ungaphezulu kwalokho. Ngoba umoya kaNkulunkulu usuke ukhona. Phela udinga wena ukuthi Nkosi umbize ngesikhathi sokusebenza. Please Lord, be with me. Be with my mouth, be with my feet, ngisengiyoshumayela. Be with my mouth, sengishumayela. Be with me, sengidlulisa amazwi akho. Ebese kukhazimulisa uJehova. Ngaleyo ndlela, not forgetting ukuthi zizoba khona izithiyo. Remember, sisemhlabeni ogcwele abantu, ugcwele ukuxokozela, ugcwele izinkinga, ugcwele amadimoni, ugcwele imimoya, ugcwele abathakathi, ama-satanists, ugcwele yonke into, lonke uhlobo. It's all about knowing and understanding ukuthi kukhona konke lokho. Nami ngizokwenza umsebenzi, nami ngizofezekisa la uNkulunkulu icebo, nami ngizokudedela umoya engcwele ukuthi ungisebenzise, because lamagumbi ethu amadokodo kamoya ongcwele engamele senze nanoma yini ngawo. But sidedela umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kuthina usebenzise. So khona nabanomona
as now you are appointed usuyi-manager usuhleli-ke esihlalweni usunane-office lakho. Ningi abasebenzi abazoba nomona, baningi abazokuzama ukuthi kumele axoshwe, kumele simkhandele itulo, kumele sizame ukuthi enze iphutha thizeni. So nasenkolweni imoya will come and influence ukuthi wenze iphutha phambi kaNkulunkulu, so that uNkulunkulu ezoqhela kuwena bese iyangena eshwamba ngakutshele wenze nanoma yini. They try by all means kuvimbezela icebo likaJehova umenzi wezulu nomhlaba. They try by all means ukukumisa, ukukustopa, bayimise. Because one thing I know, akekho umuntu omisa imoto emile. Cha, kumiswa le ihambayo. NoSathane imbala umisa ihambayo. There's this video I quoted nje ethi alikho isela elingangena lifohle endlini empty. Never. Lizogainani, lizozuzana. Wathi lizofuhleleka lingene endlini egcwele ubucwebe, egcwele abagolide, endlini elaziyo ukuthi kunesefu laphayana. Lifuna lokho kulapha kwesefu. Same as-ke with lapha emhlabeni. Isela kungeze lizokweba impilo yakho ngoba nakho ingelona igugu, but lizoyeba ngoba igugu vele. Ibalekile, igolide kakhulu. So ngale nkathi lizoyeba impilo yakho le igolide kangaka kaNkulunkulu, zibuzeke wena ukuthi ukuphila kwakho lapha emhlabeni uphilela ini. Because ufika kwalo lizofuna ukutshetsha umphefumulo wakho, trying to trap your soul. It is because your soul is so precious. Umphefumulo wakho uqobo lwakho. Umphefumulo wakho ukuphila kwakho. Because if you've sold your soul, then you're producing. Ngoba imphefumulo yethu ayifi, iphile ngona phakathi. So kuzoba abanomona, but kokona konke lokho siyanqoba. Benomona benjalo, unqoba ngani? Ngokwenza kahle emsebenzini, uphefume kahle, wenze isiqinisekiso ukuthi ufika early khona ngeze itholakala iphutha. Wenze isiqinisekiso ukuthi umsebenzi wakho uyawufezekisa. Makhona abasebenzi abakunikeza inkinga, go and report them. Usho ukuthi laba wenza umsebenzi kanje kanje kanje. Ngoba if you shut your mouth ungaba report, ngelinye ilanga they will paint it on you. Kube ngazuthi wena bagxeke wena. NakuNkulunkulu, you need to report on sonke isikhathi. Nali inkosi idimoni lokuhleba lingihlupha kangaka. Nali lamanga. Report it uNkulunkulu. Bikela uJehova, mtshela ukuthi inkosi nali yangihlupha futhi. Nali futhi selifikile futhi. Ngale nkathi ulibele ureport kumdali wezulu nomhlaba, ureport uNkulunkulu. uNkulunkulu will deal with it. Usale wena ungenalutho, usale wena umsulo. But if ungalireport kumdali wezulu nomhlaba, ulilalela, ulitolerate, likwenzisa leyo nto uyenze nawe, phinde likwenzisa uyenze nawe, phinde likwenzisa uyenze nawe, lizobona ukuthi ku-right and then bese lihlala kuwena liyitholele indawo nje liphile kamnandi kanjani. So abantu baNkulunkulu into kumele si-understand ukuthi yonke into kumele siyibike kuJehova, because singabantwana. Uyena yedwa uBaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ongumdali wezulu nomhlaba. Kumele sikubike kuyena konke. Because yona into ehlula amakholwa kakhulu lena. As the Lord made me understand a few days ago, ngimeditate ukuthi yona into eshaya kakhulu amakholwa. They tolerate lokhu uhlobo lokona. Because there come a time when you are grown spiritually. Ukhule to such a level. La khona usumdala, usungakwazi ukuthi utolerate yonke into. But uphinde futhi ujowishe kwehle ngokwenza kabi, ngokuzingcolisa spiritually. And ngale ntathu usukehlile wena uyitshela ukuthi usahaya, usaphezulu, usangakwenza konke, usangumnini madla wonke. La imoya ibona khona ukuthi okay usephansi. Bese idila nawe. Wena utshela ukuthi hayi konke kusahamba kahle, uzothi utshela idemon ukuthi hayi suka kimi, likulalele cha. Moya uNkulunkulu awusekiduzana nawe. Kahle kahle usuback to square one, usuqala emaphansi. Awuboni wena unakile. Usubuyele emntwaneni. Ngale nkathi ususe emntwaneni, udinga ukwenza njani ke?
udinga uqala phansi ukhale futhi uNkulunkulu umncenge futhi. Nkosi ngicela ungisiza. Nkosi ngicela ungilekelele. It's just like umuntu mekhulu bemdala. Uyakhula ukhulu bemdala uze usebenze uphumele mhlawumbe usuyaphuma ekhaya. Usukwazi ukuthi uafford ukuzakhela indlu yakho noma usukwazi uafford ukuhlala emqashweni or whatsoever. Kuzokwenzeka ukuthi impilo ikushaye lapha phambili. Kuzodinga ukwenzakala ubuyele emuva. Start afresh. Qale futhi ubuye uthembele kumzali wakho. It's okay. Umdala unjalo. Akunalutho, akunankinga ukuthembela kumzali. Because usawumzala ngithi at the end of the day. Kunani ukuthi ubuyele ekhaya? Kunani ukuthi usaphakela uma wakho ngoba phela umsebenzi uphelile? Kunani? I just need to fight and come back to the Lord. Cela into ethelele ukuthi Nkosi sengonile. Uzithobe. Thobeka. Ngoba abantu abaningi kuyenzeka athola ukuthi usekhulile spiritually. Aze abe up there abe ne-pride. And then ngalokho une-pride impilo yakuthatha ikubeke phansi. Buyela ekubeni hambo, uphinde uthobeke, uphinde uzame futhi kabusha and apply for the job. And uNkulunkulu uzophinda kuthathe futhi akuphakamise. But uqapheleke lokho okuwisile ekuqaleni ngaphinde kukuwise futhi. Qaphele leyo pride yokuzibona ungcono kunabanye abantu ubona ukuthi vele mina ngidla ukudla okuhealthy. Usuphakeme vele mina ngiqoka ngendlela efanelekile usuphakeme. Vele mina ngidrive imoto ukuthi usuphakeme. Impilo izoyithatha leyo moto iginqi. Qale phansi ubuyele ematekisini uzothi mina ave nje ngafuna amatekisi mina ngigibele nje hlobo itaxi. Yabo lokho uyitshela kwakho uyitshela ngazonke lezo zinto impilo izokuthatha ikubeke ezingeni. We need to be humble at all times abantu kaNkulunkulu. Sithobeke. Singagxeki. But sifundise ngokuhlakanipha. So when it comes to uNkulunkulu kudingeka a huge level of intobeko. So that sokwazi ukudlulisa amazwi kaNkulunkulu. So that sokwazi ukufundisa njengoba uKristu wayenza. Ehlala nezidako akwazi ukuthi azifundise aziyale ukuthi bukani asenzeni kanje ungcono. Angasho ukuthi hayi nina nidakwa nangihlanje nani. Nina nokuthi nje angihlangani nani cha. Sidinga ukuthobeka. Sibe humble ngaso sonke isikhathi sithobele uJehova. Bese siqaphela ukuthi singacompromise kodwa ngempilo zethu. Siqaphela ukuthi singenzi okungafanelekile ngoba uJehova usasiyalezile ngasiyaleze ngakho. Kusanjalo kashintsha kaguquki. Ubungcwele busanjalo abukashintshi. Ukuzihlambulula kusanjalo akashintshi. Isono sayisolo. Ukweba kusawukweba, ukuphinga kusawuphinga. Ukubulala kusawubulala. Ukufisa indlu yamakhelwane yakho kusawuyifisa umfazi wakhe, imbongolo yakhe, whatever. Ukufakaza amanga umakhelwane wakho kusayisono. Ungalikhumbula usuku leSabatha ukuze ungcwelise kusayisono. Ukuliphatha ngezigama likaJehova kusayisono kusanjalo akakajiki. Ukuba nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe kusayisono akakajiki. Ukuzikhothamela uzokhonza wena kusayisono. Ungahloniphi ihle nonyoko uzonciphisela izinsuku zakho zokuphila kuyisono kunjalo akujiki bantu kaNkulunkulu. I want us to understand that. So masihlale ebukhoneni kaNkulunkulu. Mawuthola isikhundla as a manager. Abasebenzi bazohlezi bekudalela inkinga bekuthakathe. Uzulahlekele but kunanjalo nangapha spiritually. Kale nkathi kukhulisa uNkulunkulu kubeka ezingeni lapho khona yonke imoya izokubona. Because masukhulile usuthola isicoco esiphezulu. Hey, you are sin. You are in the spotlight. Everyone can see you now. Just like a president. Kale nkathi ngakabe upresident sasingenandaba. But manje he's the face of the country. Kale nkathi ungabe iclass rep sasingenandaba leyo yamfundi. But wakabe iclass rep, you are the face of the class. Kale nkathi sawuthisha hayi bayafana nabanye uthisha nje normal. Manje usenikeza isicoco sokuprincipal aphathe isikole. Now he's the face or she's the face of the whole school. Usungubuso manje sekubukela kuwena. Usugadiwe ke. Each and every step oyithathayo. It's underlined. Each and every word oyikhulumayo. It's heard. Each and everything eyenzakala empilweni yakho. It is captured. You are the face. You have been taken to a higher standard.
You have been taken to a higher grade. Usungaphezulu manje. Usukhulile manje. And ekukhuleni kwakho, play your part. Play your role. Enza konke uJehova umdali wezulu nomhlaba kuyalezile ngakho. Ngokuqonda. Nangokukholwa nguye ngaso sonke isikhathi. So njengamanje isikhathi sokuthi when you've grown, especially spiritually, it's time for you ukuthi usiphule, utshale, ubhidlize wakhe. There are people manje uNkulunkulu asizobathemba ngeimpilo zabo, ngemphefumulo yabo, athembe wena ngabo. There are people manje uNkulunkulu asizobathatha abasondeze kuwena because you're like itemple nje manje. Usunjengethempeli. Because umzimba wakho uvumela ukuthi ube ithempeli lamoya engcwele ngithi. So usunjengethempeli. Ithempeli into enjani? It's like a church. Ebandla thizeni. A church maselakhiwe lapha. Lakhiwe ukuthi kube njani abantu bathi khona. Right? Now ithempeli uyilo wena. Abantu bazothi bekubona, you are shining so bright. Ofisa ukukhulekela ngisicela ukukhulekela. Ofisa ukuthi cela ungenzele ukuthi you are the temple that the Lord has entrusted manje ngabantu bakhe. You are that soul, that person that is entrusted with a lot, with many. Because ngale nkathi usebenza ubonakala uthalo yakho, ubonakala uzimisela kwakho, ubonakala intshisekelo, ubonakala ugqozulu wakho. Kwenziwani? You get to a point lapho uthenjwa ngokuningi kakhulu ngaqala. You get to be trusted with more and more and more. And ngale nkathi ulibele uthenjwa ngokungaphezulu, more and more and more. Kwenzakalani ngawo? Tell me kwenzakalani ngawo? Uzothola umvuzo omkhulu. Because owenza kakhulu, uvuza kakhulu. Mulima insimini, ulima izivande side noma esikhulu. Ungasabi ingadi sekuba insimu. Uzothi mase kuvunwa uzokwenza njani? Uzovuna more. Uzothola more. So ngabantu baNkulunkulu, I want us to understand ukuthi sebesikhathi manje sokusebenza. Isikhathi sokwenza umsebenzi omkhulu. Ilona thuba leli alikho elinye futhi alisoze lapha khona. Bese kuzoba kithi ukuthi sikhandlekela kangakanani imiphefumulo yethu. Ngoba amazulu abhekile. The heavens is up there watching. Bekile thina. Not just izulu, nomkhathi, namadimoni. Now they are watching. Ngakho-ke masazi ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu, it's all about his people. The Lord in heaven ufuna wena muntu, ufuna wena moni, ufuna wena siqhawqhawo, wena osaphuza, wena osabhema, wena osafebe, wena osanamaka, wena osenza ukwani uthuna, ufuna wena ukuthi ubuye. Wamukela uJesu njengoNkosi nomsindisi, uthole umbuso wezulu. That's what the heaven wants. Ufuna wena nje kuphela. So it's all about abantu baNkulunkulu. So it's all about ukuthi uhlezi uzikhumbuza ukuthi what is your mission. Nikumele ukufeze ubona konke. But bonke bazozama ukuqhumba phansi. Ngoba lento bazela nayo bayinyanya ngokumuntu wangaphandle. So to whoever umuntu waNkulunkulu, everything that has to come with the truth bayinyanya ngokumuntu wangaphandle because basafuna ukuyizenzela umathanda, basafuna ukuyibhengela, ukuyifebela, ukuzenzela zonke lezi zinto. So they hate this kakhulu ngendlela esimanga. Umuntu wangaphakathi kuphela uthandayo yonke lento. Umuntu wangaphakathi kuphela uthandayo usindiso, uthandayo ivangeli, uthandayo konke. But wangaphandle yakwenyanya. That is why uhlezi ulwiswa. Njeka semsebenzini as I said as a manager. Bona abasebenzi bayakuthanda vele. Ngoba ekugcineni kosuku ba manager kahle, bagcina beholile, be right. But ngengaphandle labo bakwenyanya uthi hayi
usisebenzisa njalo nje uyasiqhuba, njalo nje yena uyasitshela ukuthi senze ukuthi, njalo nje sizwa ngaye. Ngifuna ukuzwa ngoba ngifuna ukuzwa ngobani, because the boss won't always be here, the founder ngeke izilandelane nani. Hello, usesicocweni phezulu kakhulu loyo muntu loyo. Nina nje into ekumele niyenze ukuthi nilalele lo, because umsebenzi wakho ukumanage nina. But we live in bad and end times njengamanje, whereby abantu abasafuna ukumanejwa, abantu abasafuna ukutshelwa, abantu abasafuna ukusizwa, abantu abasafuna lutho, abantu abasayingeni kwanhlobo kasidalwa nje. So ngisho benjalo bengasafuna ukumanejwa, benjalo bengasafuna ukutshela, bengasafuna ukusizwa, bengasafuna ukuyalwa, uJehova usanjalo usawadlulisa amazwi akhe. That is why nalangikathi ezinsukwini zokugcina esaqhubeka uJehova umdali wezulu nomhlaba ewatshala amazwi akhe kithi, esaqhubeka umsindisi, esiyala, esifundisa, esaqhubeka umdali wakho konke okuhle, ewadlulisa amazwi akhe, ewagcwalisa, wasabalalisa inkundla zokuxhumana, ewagcwalisa, wasabalalisa kwezovangelo, ewagcwalisa, wasabalalisa kuzindawo zonke, ku-TV yakho nakagcwele, efonini yakho alukho uhlobo lwe-app la ngashunyayela khona. Billboards, radioing, ngoba isikhathi sokugcina lesi. Kahle uJehova akafisi ibhubhe namunye, yikho nje amaqiniso wasabalalisa, akafuni kulahlwa noyedwa. Yikho lesi simemo libe lesikhipha, isimemo sokuthi iphendukane ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nikholwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngoba umbuso wezulu ususondele. Ngoba uyazi ukuthi mafika uKristu lapha emhlabeni ezolanda ibandla lakhe, akufici ungagezile wena muntu, kuzokwenzakalani ngawe? Uzosala. Manje asazi ukuthi uzobuya nini uKristu, kwayena akazi. Kuphela ubaba ohlala ekhaya ezulwini, umdali wakho konke, umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu wencike. Uyena kuphela waziyo ukuthi uKristu uzobuya nini. And siyazibona izinkomba, siyakubona konke okwenzakalayo ukuthi kuveza ukuthi ngempela sekonakele, kuveza ukuthi ngempela sekhathi zokugcina, kuveza ukuthi ngempela sekuyaphela konke, sekuyagoqwa konke. But kugoqwa kunjalo bantu baNkulunkulu, senza njani, senza kuphi? Siyaqhubeka sibaleke, siqhubeke sibe busy nezinto zasemhlabeni. Ithuba lilodwa, ithuba lokusindiswa, ithuba lokuphulukiswa, ithuba lokuhlengwa. There's only one chance. Alikho elinye. But again, just to close this message nje ukuthi abantu amagagasi, they're just like waves. Agubhugubuzayo, gubhuzayo, aphinda agubhugubuzele, agubhuzele. Belibele begubhuzela kanje ngalolu hlobo. Bagubhuzela ukuthikabezisa wena, muntu kaNkulunkulu nasibani esikhulayo, esishine so bright. You are busy trying to grow spiritually, but libele banjwa abantu, libele banjwa umndeni, libele banjwa abangani, libele banjwa umakhelwane, ubanjwa izihlobo, ubanjwa bekutshela kwani ukuthi ayikho leyo nto, hayibo kwenziwa kanjena, kahle kahle ukuthi it's time you learn ukuthi you will mingle with them, but ngeke uzuzwe ngabo, but uzuzwa ngoJehova. Ngoba kumele ufezekise icebo likaNkulunkulu lapha emhlabeni. Yesu uzohlala nabo, Yesu uzobalalela ubezwe, kodwa uzobalalela kodwa ngeke uzubezwe, because there's a huge difference khona ukulalela nokuzwa. Ukulalela ukuthi uyilalele lento eshiwe lo muntu kodwa ungayenzi, bese kuba kulalela ukuzwa uthi ulalelile bese uyayenza lento eshiwe. It's all about ukulalela uJehova, ngoba simele ukulalela yena kunokulalela abantu, simele ukuzwa yena kunokuzwa ngabantu. Yini engcono ukuthi uzwe ngabangani bakho kunokuthi uzwe ngomzali wakho? Uzothi umngani wakho hayi ungaligqoki ijezi nama ngiligqokile, abethi umzali wakho ugqoka ijezi ngimakhaza, uzolalela ba? Hayi umngani wami naye akaligqokile. Uzogodola. Just listen to umzali. Methi gqoka ijezi ugqoke. Noma ngathi umngani wakho nama ngiligqokile, nami ngokuthi nokuthi hayi ungaligqoki wena ijezi.
lalela umzali wakho zisiza wena ngalokho. Nazi ikhathi okugcina. Phindukani bantu, umbuso wezulu usondele. Singaphiki nabantu banjengamagagasi labo. 1 minute bashisa, 1 minute babandi, 1 minute badiniwe, bajabulile, ba-right, ba-wrong. Abasizi ngalutho. Ngoba ke bakufikisa endawo ngelinye ilanga. Bathi uJehova yokufikisa enkazimulweni, yokufikisa embusweni wezulu, yokufikisa ekuphileni okuphakathi. Angizona indaba ezinhle engiyithandayo kuNkulunkulu, ukuthi yena ufikisana ekuphileni okuphakathi. Abantu bafikisana kuphi? Bakuluthekise. Bathi ethuneni bathi bye-bye. Bathi uJehova ukubamba nangale kwethuna. Athi well done mntanami. Wenze kahle. Philisa ingona phakathi. Athi nasi isabelo sakho. Nako okwenzile usasemhlabeni, usasemzimbeni. You deserve this and that. Just like esikoleni. Nifike nifunde nonke the whole year. Nifunda ndawonye. And then bekade uluthekisana nabangani bakho nidlala. Nithi hayi noma singabhank la class, ihlale ema-toilet, ihlale zonke lezi ndawo. Busy listening to abangani bakho bekuluthekisa, bekulahlekisa. Uzothi mase kufika ama-report. Bazothi awuna ufeyilile. Nami ngifeyilile. Bese caca ukuthi ufeyilile ngempela. And then mase usufeyilile nizovalelisana. Wena uyodila nabasekhaya kini. Bathi fubulaleli umzali ethi funda mntanami. Walalela uthisha ethi funda mntanami. Bathi noma befeyilile year end wena kuthiwa yes uphasile. And wena uzothola konke. Ngenxa ukuthi you deserve okuhle. Ngempumelelo yakho. Ngokuzimisela kwakho. Nangokuphasa kwakho. Silalela bani? We listen to people. Or silalela uJehova. Bese nje mina ngixolele kakhulu bathi ngiyamthanda kakhulu indlela asithande ngayo kuqala. Siyahlalela ukumlalela nje kuphela. Simthande nathi ngaleyo ndlela. Kasi mina nibusise kakhulu. Ezinye izinkundla zokuxhumana, there's Facebook, Lihlithemba Mzobe, where there's writings for especially abantu laba abasebenzisa free mode. Thola ukuthi ababona ama-video, there's writings, and then there's those short 10-minute clips on my video. TikTok Lihlithemba, Instagram Lihlithemba Wendy with IE Mzobe, and then it's YouTube la khona sithola umyalezo ugcwele ngendlela uJehova athanda ngayo. So Nkosi mina inibusise kakhulu, inisize, iniqinise, inivikele. Cela ndlulise nje lemnyalezo nabanye bathola ukuphulukisa. Hlezi nazo uNkulunkulu uyasizonda isona. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi mina manje siphakathi. Amen.